usethi uElijah uma ungibonile ngithathwa uzowuthola. Ngamanye amagama usho ukuthi uma uyigqolozele inkazimulo kaNkuluNkulu uzoyithola le gift. Kodwa uma azisizi ngalutho ukwazi ikhathi ukuthi siyohlala 1000 years zonke lezi zinto engizibalayo that is not the main point. Ufanele ukuzazi kodwa akuyona ingqikimba yendaba. Ingqikimba yendaba ukwazana noNkulunkulu. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Ake sibingelele sibonge futhi nomoya ongcwele phakathi kwethu. Ngiphinde futhi ngibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message. Ngibonge nje nikwenzayo ngokuyishare, nidlulisa, nisharele nabanye abantu ngoba kuzona indaba zethu kuphela. Indaba lezo othi uma ngabe usuyizwile engathi ungaba nentshisakalelo yokuthi nabanye bazizwe. So ngiyababonga bonke abasherayo nama comments enu siyafunda. Siyabonga futhi nokulike namanje nisazolike. Siyabonga nje ngakho konke okuhle nikwenzayo. Akhona nama channel members ngiyabonga. Ngiyangithanda nje ukuthi ngiqale ngokunibonga because kuningi enikwenzayo. Ngiphinde futhi ngibonge nabade beqhamuke emaceleni benikela bethi nje ivangela lahambe. Siyabonga lokho kakhulu ngempela kuyasiza nje futhi kakhulu. Angedwa ke namhlanje nginomama khona uMam Rose Mthembu Nkuna sinaye uzoqhubeka ku message agcina kuyona eyendaba yokubuya kwenkosi. Amen. But ke uyena ozoyichaza kwamanje nje ake sikubingelele sibonge mama ukufika. Ngiyabonga. Yebo. Nami ngiyababingelela abangcwele bonke umhlaba wonke egameni elinamandla lenkosi nomsindisi wethu Jesu Kristu. Amen. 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 uMam Rose Mthembu Nkuna lo khulumayo. Yes. Ngiyambonga uNkulunkulu bathandeka ukuphinde kwaba kuhle kuye ukuthi azongihlanganisa nani. Abaningi kubazalwane bethu ngiyabonga. Abanye bayanikela. Ngiyambonga uNkulunkulu. Oh yes. Banikela abantu imali. Bayangipha ngiyambonga uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu bazalwane bami. Yebo. Abanye bangenzela izinto ezinhle abantu. Izipho bangithumela bangipha izipho. Ngiyambonga uNkulunkulu. Oh yes. Ngibonga nodokotela. Yebo. Udokotela Dlamini. Ngiyabonga uNkulunkulu. Akubusise uNkulunkulu mntanami. Wow. Ya ungenzele kona ukukhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe ume nje. Oh yes. uNkulunkulu menzele izinto ezinhle lo dokotela useSwazini. Oh. Dr. Dlamini Mkhonda. Yebo. Useswazini. Ya sithe sisamisa imvuselelo lapha ya eSwazini no ePetritif sePetritif. Simisa imvuselelo kwenye indawo simise inkonzo lapha ya. Usathane wafuna ukusijivaza. Ngoba sithe sisenkonzweni. Kwaqubuka umsindo ngalemva kwenkonzo. Kwagwazwana abantu bagwazana. Hayibo. Indawo zakhona ziqhelile kusemakhaya. Kwafuna ukuthi manje inkonzo ku-attendwe lo muntu. Nangempela ke umyeni kadokotela wathatha ipatient lo muntu osegwaziwe belimele kabuhlungu kakhulu. Amphuthumise esibhedlela. Mayefika esibhedlela
ngendlela ebelimele ngakhona loya muntu bengafanelanga ukuphila kodwa sibonga umusa kaNkuluNkulu uNkulunkulu uyewasenzela umusa ukuthi aphile loya muntu loyana. Oh yebo. Siyambonga uNkulunkulu. Iziningi izinto uNkulunkulu amenzela zona uDokotela Dlamini. Afika nama patient esibhedlela egula lokugula lokubona ukuthi umuntu useyahamba emhlabeni abafakazele bamukela uJesu baphile. Oh yes. Siyambonga uNkulunkulu uyasebenza kakhulu lo yamntwana. Yebo. Sebenza ngendlela emangalisayo usebenzela uNkulunkulu. Oh bakithi. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Senza ne open air masiloke sisebenza la masiloke sikhuluma ngizonibonisa yena Dokotela Dlamini neindawo esizihambayo. Yebo. Khona ku Albadwa la bangabafuni khona bangalifuni ivangeli. Yebo. Bangakufuna ukukholwa. Kodwa ke sifikile lapho banqoma ugwayikatiki ayike sahamba besiyokhulekela nje isizinda laba ebame khona mabeshumayela. Oh yes. Abantu baleya ndawo banqoma ugwayikatiki bathi nje asifune evangeli la. Safika Ngikhiphi nyawo. bazalwane la kule ndawo le kugcwele imimoya la abafuna abazalwane so besimbonisa le ndawo la bazobeka khona ithende kodwa izangoma zala nezinyanga nabaprofeti nabathakathi bafunga bagomela bathi angeke baze balibeke ithende la bashumayele ngoJesu. Manje siyacela ke bazalwane imkhuleko nikhulekile suvuye. Uvuye unomthwalo ukuthi abantu bala basindiswe. Bamthola uJesu. Nezulu niyalibona linjani? uSathane uyalwa ngendlela emangalisayo. Sisha sangafika la ngemoto. Imoto ihamba ijayiva. Siyabonga abathandekayo. Nkosi nibusise. Amen. Siyabonga. Hallelujah. Ika khona ke sithe sesihamba ngoba udriver imoto enkulu i4x4 the double cab. Yebo. Usabhajwa sangena odakeni. Majina uDokotela ufuneke aye on duty ngalesa sikhathi besihambisa abazalwane bahlala kude ngoba abazalwane bale ndawo bahlala kude. Yebo. Yabhajwa imoto yangena odakeni yabisha nje yathi hlala phansi odakeni. Asasingazi ke manje ukuthi sokwenze njani. Ayiphambili imoto ayiye emuva amasondo nje kunokuthi iphume ayagubha ayaphakathi odakeni. Lapha yana ngawabona amandla kaNkuluNkulu. Oh yes. Yazi lapha yana ngazathi ngiyaqinisa impela ukuthi sikhishwe ingilosi. Ngoba beyingekho indlela ukuthi siphume. Indawo zalapha ziyamahlathi phakathi ehlathini ePitritif abayazi iPitritif. Yebo. Zingamahlathi. Laba basifunayo siyafona ukuthi beze bazosikhipha bazositakula bazongena phi ngoba indlela udaka yonke udaka ngapha ekuqaleni udaka emuva udaka ngemuva ngaphambili bazongena phi nabazositakula bazobhajwa. Yo singazi ukuthi manje sokwenze njani. Bekukubi ngendlela emangalisayo bathi ningakuphi sithi singapha ukuthi singapha abasiboni sithi hayi slide sishama hazard abasiboni ekugcineni baze basibone kodwa ke abakwazanga ukusondela kithi ngoba besibhajiwe udaka lendawo besikuyo. Yebo. Kodwa sibonga uNkulunkulu mahlayeni ukuthi kanjani angazi ngayizwa nje imoto isithi nje isiphumo dakeni. Yeah, sambonga uNkulunkulu. Oh yes. Safika esibhedlela lapho sebenza khona uDokotela. Yebo. Ngenhlanhla enkulu kaNkulunkulu akuzange kube khona ipatient ephuthumayo. Siyabonga. Sambonga uNkulunkulu bathandekayo. Yo, hayi ubufakazi lobo. uNkulunkulu senzele izinto ezinkulu. Yebo. Yebo, amen. Siyabonga ubufakazi hayi uzosibonisa nama video khona nalapho futhi udance khona lapho yebo
dance aphambi kwenkosi hayi angithi vele ngasho ku part 1 yebo ukuthi mina mangisendlini kaNkuluNkulu ngiyasina asina Mm. phambi kwaJehova yebo sina kakhulu kwesikhathi ungamangala ngithi ngisina njalo ngibe ngene emoyeni awazi ke kanti lokho kusengene emoyeni masiyane kangake beka yebo ukuthi senza izinto sisenkosini sithokoze enkosini uDavide wasina phambi kwaJehova ebona umphongolo ungena ngalesa sikhathi uMikhali emlunguza ngefastela yes indodakazi kaSaul esina phambi kwaJehova uma umbona ubuhle bukaNkuluNkulu bayazika abazana noNkuluNkulu mawubona ubuhle bukaNkuluNkulu ubona amandla kaNkuluNkulu ubona uzubumnandi bukaNkuluNkulu uzibona ususina phambi kwaJehova oh my god yes siyabonga bathandekayo siyabonga kakhulu hayi kulungile ngiyazi ukuthi nje obukhona nje usiphathele imessage yeah namhlanje siqhubeke kuyona Yeah. wena ke owaziyo konke siqala kuphi Amen. yebo amen siyambonga uNkulunkulu bese sithandazile kodwa ngiyabonga ukuthi ungikhumbuze
babongcwele nonamandla onke onguyise wenkosi yethu Jesu Kristu emini uNkulunkulu wami ilanga liphakeme Yebo. siza kuwe sizobonga sibonga leli thuba osivulela lona uNkulunkulu ongcwele ukuthi sizoma endaweni engcwele siphakamisa amandla ezulu Yes. amandla avusa uJesu kwabafileyo Yebo. baba wethu onamandla wonke sisakhuluma phakathi kwabantwana bakho lithi izwi lakho wena wakhuluma izwi labaphilisa Yebo. mabaphileke uNkulunkulu ongcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha baba wethu ongcwele abaswele baneliswe Yebo. uNkulunkulu wethu onamandla wonke abagulayo baphile ngezwi kuphela Yebo. elingaxutshwe nalutho Oh yes. siyabonga baba ongcwele thatha udumo lungolwakho inkazimulo namandla nobukhosi zingezakho egameni lenkosi yethu Jesu Kristu kuze kube phakade amen. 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 Siyabonga. Siyabonga bathandikayo kulokuyana sihlukana ngikhuluma ngokubuya kwenkosi uJesu. Yebo. Kukhona iphutha engilikhulumile ngithi uma sibuya siyoma phezukwentaba yeMount Sinai. It's not Sinai. It's Mount Olive. Oh. Yeah, it oh, was yep. a mistake. Oh yes. I made a mistake on the Mount Olive, not Mount Sinai. Oh. Mount Olive. Olive, okay. Yes. La uJesu azofika beka inyawo zakhe khona phezukwentaba yeminqumo. Amen. Amen. Manje ke bathandekayo bengisathanda ukukhuluma ke ngendaba yokubuya kukaJesu esesibuya naye. Yes. Sesigibele amahashi. Le ndaba le ila kuSambulo o Revelation 19. Oh. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. You deserve, oh Lord, you're worthy. Lord, you're Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy. Lord, you're Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy. Lord, you're Lord, you're worthy to be praised. Yes, you deserve. You deserve the the best. Amen. Amen. Sambulo 19, Yebo. verse. Now I saw heaven opened, and behold, a white horse. Yes. And he who sat on him was called Faithful and True. Yes. And in righteousness he judges and makes war. Yes. 12. His eyes were like a flame of fire, Yes. and on his head were many crowns. Yes. He had a name written that no one knew except himself. Yes. Yes. 13. He was clothed with a robe dipped in blood, Yes. and his name is called the Word of God. Yes. 14. And the armies in heaven, clothed in the linen, white and clean, Yes. followed him on white horses. Yes. 15. Now out of his mouth goes a sharp sword, Yes. that with it he should strike the nations, Yes. and he himself will rule them with a rod of iron. Yes. He himself treads the winepress of the fierceness Yes. and wrath of Almighty God. Yes. 16. And he has on his robe and on his thigh a name written, King of Kings and Lord of Lords. Yes. Ngiqhubeke. Yes. Oh, 17. Then I saw an angel standing in the sun, and he cried with a loud voice, saying to all the birds that fly in the midst of heaven, Come and gather together for the supper of the great God. 18. That you may eat the flesh of kings, the flesh of captains,
the flesh of mighty men, the flesh of horses, and of those who sit on them, and the flesh of all people, free and slave, both small and great. 19. And I saw the beast, the kings of the earth, and their armies gathered together to make war against him, who sat on the horse and against his army. 20. Then the beast was captured, and with him the false prophet who worked signs in his presence, by which he deceived those who received the mark of the beast and those who worshipped his image. These two were cast alive into the lake of fire burning with brimstone. 21. And the rest were killed with the sword which proceeded from the mouth of him who sat on the horse, and all the birds and were filled with their flesh. Amen. Lapha ke bathandekayo njengoba sizobuya noJesu okwesithathu. Thina ke sithi okwesithathu. Yebo. Kodwa ke uma izwi lenkosi lichaza lithi the second coming. Yes. Ukubuya kwesibili. Lichaza ngokubuya kwesibili. Yebo. Ukubuya kokuqala uJesu wabuya wafika kokuqala efika entombini uMaria. Yebo. Amen. Amen. Lokho kwesibili ukubuya kwakhe akubalwa ngoba akawunyathelanga umhlaba. Oh yes. Wafika wama ephezulu emafini. Yilapho thina ithine sizosuka la emhlabeni simhlangabeze emafini. Oh. Manje akubalwa ngoba akubo bonke abantu abazombona. Oh. Yes. Uzobonwa yiloya naloya abangcwele abazalwane. Yes. Ibona abazombona uJesu bese bayakhuphuka sinikwe amaphiko sihlwithwe simhlangabeze emafini. Uma bethi simhlangabeze basho kanjani? Yes. Njengoba sithi siyomhlangabeza likhona iculo lake lahlwatshelwa kakhulu bathi sizogijima simhlangabeze uJesu. Sizogijima sihlangabeze uJesu. Sizogijima sihlangabeze uJesu. Unxa ebuya. Amen. Oh yes. Thina esizohamba simhlangabeze uJesu. Yebo. Ukumhlangabeza kwethu kanjani? Sizophinde sibuye futhi size la emhlabeni. Uma sisahamba siyomhlangabeza emafini sizofike sihlale le noJesu iminyaka eyinkulungwane 1000 years. Rapture leyo. Masesihamba kokuqala. Oh yes. Lapho kungekho abaningi bangeza ukumbona ezofika ababili belele embhedeni athathe oyedwa kusalo yedwa njalo ababili besensimini athathe oyedwa kusalo yedwa. Kusho ukuthi mhlambe njengoba lisho njalo mhlambe embhedeni lele nodadewenu rumfowenu ongasindiswanga wena usindisiwe uzohamba wena asale yena. Ensimini mhlambe niyalima nibaningi khona abangeza ukuhamba khona bazohamba kanjalo. Manje ke ukuhamba kwethu lokho ayibalwa indaba ukuthi uzilo kwesibili ngoba akafikanga emhlabeni. Yebo. Akabonwanga abantu bonke. Yes. Ubonwe abangcwele kuphela. Oh yes. Manje ke uma sesibuya naye esegibele ihashi elimhlophe hayi elibomvu. Uyobegibele ihashi elimhlophe. Uyobegqoke ingubo
efafazwe ngegazi. Yes. Eza nathi la ethangeni lakhe kobe kubhaliwe. Yebo. Anandi leligama elobe libhalwe ethangeni lakhe asilifunde. Yebo, la kimi lithi uverse 16. And he has on his robe and on his thigh a name written, King of Kings and Lord of Lords. Yes. Kobe kubhaliwe ethangeni lakhe ukuthi inkosi yamakhosi. Yebo. Uthembekile. Amen. Amen. Sesiza naye siza la emhlabeni. Yebo. Uma sifika la emhlabeni uyoma phekwe intaba yeminqumo, intaba ahambela phekwayo. Oh yes. Mdla ehamba ingilosi ithi madoda seGalile nimeleni nibuka phezulu la lo nimbona ehamba uyobuya kanje mdla ebuya. Oh yes. Amen. Amen. Uma ebuya nathi ke sesigibele amahashi, gqoke izingubo ezimhlophe zelinene. Yes. Ecolekile nathi sigibele amahashi amhlophe. Yebo. Uma sifika lana ke lithi izwi lenkosi ke ngaleso sikhathi uSathane uzoboshwa. Yebo. Ku Revelation 20. Oh. Revelation 20 iti, and I saw an angel coming down out of heaven, having the keys to the abyss, and holding on his hand a great chain. He says the dragon, the ancient serpent, who is the devil and Satan, and bound him for 1,000 years. Yes. He threw him into the Asin and locked and sealed it over him to keep him from deceiving the nations. Yes. And to keep him from deceiving the nations anymore until the 1,000 years were ended. Oh yebo. Uzoboshwa uSathane ngaleso sikhathi iminyaka eyinkulungwane eboshiwe esejele. Amen. Kuzothi sephuma lapho uSathane. Yebo. Lapha ku7 Revelation 20 verse 7. Yes. When the 1,000 years are over, Satan will be released from his prison, and will go out to deceive the nations Yebo. in the four corners of the world, of the earth. Yes. Gog and Magog. To gather them for battle. Yes. In numbers, they are like the sand on the seashore. They march across the breadth of the earth. Yes. And surrounded the camp of God, God's people. Yebo. Amen. Amen. uSathane lapho uzobe esekhululwa, angithi uzoboshwa iminyaka eyinkulungwane. Yebo. Esekhululiwe lapho emveni kweminyaka eyinkulungwane. Uzobe esededelwa ke manje lapho esededelwe. Yebo. Bese ekhohlisa abantu. Laba abantu abangazange bahamba, laba abahleli la. Yebo. Esebekhohlisa ethi mabahambe bahlasela iJerusalem umzongcwele. Ngoba lithi izwi lenkosi iJerusalem umzongcwele uyokwehla ezulwini uhlotshisiwe njengomakoti. Yebo. Uma esefika la phansi uSathane esethi uzokhohlisa abantu. Bese kwehla umlilo ezulwini. Oh yes. Usubaqeda. Ilapho ke kuyoba khona isihogo. Oh yebo. Yes. Manje iBhayibheli likhuluma ngabaprofeti ababili abazofa, abazobuya.
Yebo. Laba prophet ababili Elijah Yes. no Enoch Yebo. bazobuya buyeni kwabo Yebo. bezoshumayela ivangeli kulabo abazobe besele abangahambanga kulokuhamba kwethu kokuqala uma sihlwithwa ngoba khona bazosala bangahambi. Oh, yebo. Manje uEnoch beno Elijah Yebo. bazobuya bazoqedela umsebenzi kaNkuluNkulu. Yes. Yes. uEnoch lithi izwi lenkosi lapha na ke silifunde lapha yana incwadini kaAmos 3:7 ukuthi lezi zinto uNkulunkulu yasazisa zona singabantwana bakhe. Yebo. Usho lapho uNkulunkulu encwadini lapha ethi ngizonithumelela umoya ingcwele encwadini kaJohane ethi ngiyahamba ngiyonithumelela umoya ingcwele ozoba nani kuze kube phakathi uyakunifundisa konke. Yes. Anazise nokuzayo. Yebo. Lezi zinto umuntu angamangala ukuthi sizazi kanjani. Lezi zinto zambulwa umoya ongcwele. Yebo. Asifundeke ku Amos 3:7. Ithi la kimi, surely the Lord God does nothing unless he reveals his secret to his servants, Amen. the prophets. Amen. Amen. uNkulunkulu akenzi lutho, ayikho into uNkulunkulu ayenzayo angasazisanga thina singabantwana bakhe. Yebo. So abaprofeti laba babili uEnoch Yes. noElijah Amen. bazobuya. Ngenkathi bebuya Yes. thina ke sizobe singekho. Amen. Khumbula ukuthi uEnoch uyena uNkulunkulu amrevealela indaba yokubuya kwakhe. Oh, yes. Lapha uEnoch ethi inkosi yangibonisa, inkosi iza nezigidigidi zabantu. Yebo. uNkulunkulu wamambulela ke uEnoch. Singayifunda la kuma Hebrew 11:5. Oh. Okay. La kimi ithi, by faith Enoch was taken away so that he did not see death. Amen. Engichaza ke ukuthi uEnoch azangafe. Yebo. Yes. Asike sizwe ke uElijah losikhuluma ngaye ukuphi 2 Kings chapter 2 verse 10 and 11. So he said, you have asked a hard thing. Nevertheless, Yes. if you see me when I am taken from you, Yes. it shall be so for you. Yes. But if not, it shall not be so. Yes. 11. Then it happened as they continued on and talked, that suddenly a chariot of fire appeared with horses of fire, and separated the two of them. And Elijah went up by a whirlwind into heaven. Amen. Lapho ke ngizama ukucacisa indaba kaElijah ukuthi noElijah azange afe. Yep. Wahamba ngenqola yomlilo waya ezulwini. Yes. Lo owayecela umoya kaElijah uElisha. Yes. uNkulunkulu uyamupha umuntu isipho somunye umuntu. Yep. Ake ngithi nje for instead sengiyahamba mina. uNkulunkulu ungambulela ukuthi ngiyahamba ngoba abantwana bakaNkulunkulu mase behamba emhlabeni uNkulunkulu uyabatshela. Yep. Seyangambulela ukuthi uyahamba. Ake ngithi le gift yami sengiyishiya nomduduzi. Yep. Manje bese ngithi mduduzi sengiyahamba. Yep. Athi umduduzi ngicela umoya wakho ophindwe kabili phekwami. Ngithi imduduzi ucela into enkulu man. Kodwa ke uma kwenzekile wangibona ngihamba Yes. uzokuthola lo moya. Kusho ukuthi Yep.
uthi u-Elisha ucela umoya ka-Elijah. Yebo. Usethi u-Elijah, uma ungibonile Yes. ngithathwa uzowuthola. Ngamanye amagama usho ukuthi uma uyigqolozele inkazimulo kaNkuluNkulu Amen. uzoyithola le gift. Yes. Kodwa uma amehlo akho uwasusile esiphambanweni Yes. angeke uzoyithola. Chaza lokho. Kusho Amen. ukuthi uma ungibonile uzoyithola lesi sipho, kodwa uma ungangibonanga ngeke usithole. Amen. Nangempela ke wasithola lesi sipho sika Elijah uElisha. Amen. But ke angikho lapho ngiyandlula ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukusidlulisela isipho somunye umuntu Yebo. komunye umuntu. Yes. So ithola phi le ndaba ila ku Malaki. Athi ngizayifunda ngelokhuzane ngesizulu. Lithi lapha ukubuya komprofeti uEliya. Yes. Bekani ngiyakuthuma kini uEliya umprofeti. Yebo. Lungakafiki usuku luka Jehova olukhulu nolwesabekayo. Yes. Ifundeke lapha. I-heading yakhona ila ku Malaki 4 Yebo. verse 5. Kodwa ke i-heading ithi ukubuya komprofeti uEliya, showing that uEliya wabuya futhi. Yes. uElijah wabuya futhi. Angithi wayehambe ngenqola yomlilo ukuya ezulwini. Yes. Lapha ke manje useyabuya. Ayifunde la. Yep. Verse 5. Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Amen. Amen. Lungakafiki usuku olukhulu nolwesabekayo lukaNkuluNkulu Yes. uzobe sefikile uElijah. Yes. Ngikhumbula lapho bekhuluma noJesu ethi uJesu uElijah, abantu bathi uElijah uyeza. Kodwa uElijah usebuyile, usefikile. Yes. Abambonanga. Yep. Okay. uElijah wafika. Yebo. uElijah ufika, akufikanga yena mathupha akhe. Yep. uElijah kwafika umoya wakhe. Oh, yes. Yes. Amen. Amen. Njengoba uNkulunkulu yakwazi ukudlulisela umoya womunye komunye. Umoya kaElijah Yes. uNkulunkulu wawudlulisela kuJohn the Baptist. Oh, yes. Yes. Yep. Umoya kaElijah uNkulunkulu wawudlulisela kuJohn the Baptist. Amen. Njoba senginganichazela ukuthi umoya kaElisha Yep. wawudlulisela kuElijah. Umoya kaElijah Yep. wawudlulisela kuElisha. Yes. Umoya kaElijah uJohn the Baptist wasebenza ngawo. Yes. Ngiyakuzwa. Amen. Yes. uJohn umbhaphathisi njengoba abulawa Yes. enqunywa ikhanda Amen. ngenxa yevangeli wayesebenza amandla aye kuJohn the Baptist, amandla aye kuElijah. Kodwa ke lawo akusiyena uElijah, amandla kaElijah akuJohn the Baptist. Amen. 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 uElijah ke manje uzobuya. Esebuya noEnoch. Yes. Ake sifunde ke leyo ndaba lapha. Verse 5 la kimi ifundeka kanje. Singakafiki Yes. ku Elijah. Ake siqinisekise ngezwi lenkosi lento engiqeda ukuyikhuluma. Lapha uJesu ethi uElijah usefikile. Ila ku Mark 9 verse 2 to 8. Now after 6 days, Jesus took Peter, James and John and led them up on a high mountain apart by themselves. And he was transfigured before them. 2, 3. His clothes became shining, exceedingly white,
like snow, such as no launderer on earth can whiten them. 4. And Elijah appeared to them with Moses, and they were talking with Jesus. 5. Then Peter answered and said to Jesus, Rabbi, it is good for us to be here, and let us make 3 tabernacles, one for you, one for Moses, and one for Elijah. 6. Because he did not know what to say, for they were greatly afraid. 7. And a cloud came and overshadowed them, and a voice came out of the cloud saying, This is my beloved Son. Amen. Hear him. Amen. Amen. Lapho uNkulunkulu waye introduce uElijah Yebo. no Moses Yes. kuJesu. Oh, yes. Yeah, why introduce? Because uElijah wahamba uJesu engakafiki. Okay, yes. Although uJesu yamazi uElijah, Yes. but manje uNkulunkulu izinto uzenza official. Oh. Uzo introduce uJesu uElijah Yeah. no Moses kuJesu. Oh, yes. Yes. Ngenkathi bekhazimula. Yebo. Kodwa ke uJesu ukhuluma nabantu ukuthi uElijah usafika, akasho ngalesikhathi introduce. Oh. Ukhuluma ngalesikhathi ukuthi uElijah usafika, abantu abamazanga. Yebo. Ngenkathi uElijah efika ingena kuJohn the Baptist. Yes. Amen. Amen. Yes. uJohn the Baptist wabulawa ke. Yebo. Angikho lapho. Izwi lenkosi lijulile kakhulu. Lezi zinto lezi engizikhulumayo. Yebo. Ungeke uzi understand, zijulile, inzulu yemfihlakalo. Amen. Zifuna umuntu ojulile enkosini ezintweni zikaNkuluNkulu. Oh, yes. Ugqile uhambe noNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu uzazambula kuwe. Yebo. Sizoyikhuluma mase siya ngasekupheleni le ndaba yokuthi uzithola kanjani lezi zinto. Oh, yes. Ake sifunde ke bathandeka incwadi yeRevelation ukuthi labantu ababili laba prophet ababili abazofika uElijah noEnoch bazofika kanjani ku Revelation 11. Yes. Or from 5. Yes. Okay, it like me from 5. Yes. If anyone wants to harm them, fire proceeds from their mouth. Awuqale ngaphezulu so that izozwakala. Yes. Okay, noma ngiqala kwani. Then I was given a reed like a measuring rod, and the angel stood, saying, Rise and measure the temple of God, the altar, and those who worship there, too. But leave out the court which is outside the temple, and do not measure it, for it has been given to the Gentiles. And they will tread the holy city underfoot for 42 months. 3. And I will give power to my 2 witnesses, Yes. and they will prophesy 1,260 days, Yes. clothed in Those sackcloth. are these 2 prophets Yeah. are Elijah and Enoch. Enoch. Yes. Continue. 4. These are the 2 olive trees and the 2 lampstands standing before the God of the earth. 5. And if anyone wants to harm them, fire proceeds from their mouth and devours their enemies. And if anyone wants to harm them, he must be killed in this manner. 6. These have power to shut heaven, so that no rain falls in the days of their prophecy. And they have power over waters to turn them to blood, and to strike the earth with all plagues as often as they desire. Yes. Correct. 7. When they finish their testimony, the beast that ascends out of the bottomless pit will make war against them, overcome them, and kill them.
8. And their dead bodies will lie in the street of the great city, which spiritually is called Sodom and Egypt, where also our Lord was crucified. 9. Then those from the people, tribes, tongues, and nations will see their dead bodies 3.5 days, and not allow their dead bodies to be put into graves. 10. And those who dwell on the earth will rejoice over them, make merry, and send gifts to one another, because these 2 prophets tormented those who dwell on the earth. 11. Now after the 3.5 days, the breath of life from God entered them, and they stood on their feet, and great fear fell on those who saw them. 12. And they heard a loud voice from heaven saying to them, "Come up here." And they ascended to heaven in a cloud. Amen. And their enemies saw them. Amen. Amen. Laba bantu ababili uElijah Yeah. noEnoch bazohlushwa la emhlabeni, bazobuya uEnoch noElijah bazoshumayela ivangeli kulaba bantu abasalile uma ibandla lihlwithwa lahamba. Yebo. Kuzoba khona abantu abazosindiswa kanzima kabuhlungu. Kuzokhosta ukuthi laba bantu laba babulawe uma besindiswa bemvuma uJesu. Ngoba lapho kobe sekubusa umphiko uKristu. Umphiko uKristu uyena kuyobe sekukhonzwa yena. Yep. Umphiko uKristu uyokwenza ukuthi enze imangaliso ezinkulu. Enze ama-signs amakhulu. Ecapture ingqondo zabantu ukuthi abantu bakholwe uyena, bathi uyena umuntu olungile ozobakhulula. Amen. Yonke into izohamba kahle ngokubusa kuka Antichrist. Amen. Kanti uAntichrist usathane eqobo lwakhe uzivalile ukuthi abantu bangamboni ukuthi usathane, babone ngazathi uyena Kristu wabo. Amen. Kodwa labo abayobe bembulekelo ukuthi akuyena uKristu lo usathane, Yeah. bayokwala ukumvuma lo Kristu mbumbulu Antichrist lo. Yes. Bafune uKristu wangempela, Amen. babulawe. Yebo. Angeke baphathwa amaBhayibheli bazobulawa ukuthi yini lento oyiphethe. And then angeke bakhulume ngoJesu. Amen. Ngeke bakhulume nangoNkulunkulu. Uma betholakala bazobulawa, bafe kabuhlungu. Baphenduke kabuhlungu. Bephendukela ekutheni basalile ngesikhathi ibandla lihamba. Amen. Right. And then lamadoda amabili azoshumayela azobulawa ke. Yebo. Esebulewe alale emgwaqweni, abantu bajabule, labantu abaseraselayo sebahambile bafile. Labantu abaloke bathi uJesu sebafile. Bese uNkulunkulu ayabavusa lamadoda amabili. Yebo. Ebese bayabizwa ke manje. Sebeyahamba ke manje bayezulwini. Oh yes. Lithizwe lenkosi bayohamba bebukwa abantu bonke. Amen. Uma sesibuya ke noJesu siyobuya kanye nabo. Oh yebo. Semnandi lesindaba. Ngiyakuzwa yebo. Hey. Siyobuya kanye nabo, sesibuya nabo bayobe begibela amashi. Khumbula phela abafanga bona. Yebo. Bavele bahamba. Nemzimba yabo ayiguqulwanga njengoba lithizwe lenkosi imzimba yethu iyoguqulwa. Yep. Bahamba bephila nje beyibo bezwa. Behamba nenyama lamhlabeni udaka. Yep. Beyezulwini. Sebezobuya ke manje sebezofa ngokomthetho. Yebo. Sebebizwa ke manje sekuphela insuku ezi3.5 days. Khumbulani uJesu walala ethuneni insuku ezintathu.
Yeah. lamadoda azolala emhlabathini esidlangalaleni insuku ezintathu nohalf. Yeah. Kodwa ke manje bazovuka sebenikwa imizimba. Sebephila ngithi bazobulawa kabuhlungu leyamzimba yabo bayithortura. Yeah. Sebezovuka ke manje ngemizimba emisha sebebizwa ke uNkulunkulu bakhuphuke bayezulwini. Amen. Sesiyabuya ke sesibuya nabo bagibela amahasha abo sesizala emhlabeni. Yeah. uJesu sezoma phekwentaba yeminqumo. Lithi izwi lenkosi ke uSathane uzoboshwa iminyaka eyinkulungwane. Lapho eseboshiwe avalelwe emgodini iminyaka eyinkulungwane. Isiphelileke iminyaka eyinkulungwane la ku Revelation 20. Yeah. Ithi, and I saw the angel coming down out of heaven. Oh, ephetiki. Go verse 7, Revelation 20 verse 7. Yeah. When the 1,000 years are over, Satan will be released from the prison, and he will go out to deceive the nations in the four corners of the earth, Gog and Magog. Amen. Amen. Lapho uSathane uzothi esekhululiwe ke manje ngoba uzokhululwa after 1,000 years. Yeah. Uma esekhululiwe ke manje usezokukhohlisa abantu lithi izwi lenkosi amagumba amano omhlaba abantu ebakhohlisa ethi mabahlasele iJerusalema umuzi ongcwele. Yeah. Kuzothi lapho sebewuhlasela lo muzi lo ongcwele iJerusalem. Lithi izwi lenkosi kokwehla umlilo ezulwini. Yep. Ubaqede. Ufunda lapho lelo zwi liku Revelation. Now when the 1,000 years have expired, Yes. Satan will be released from his prison Yes. and will go out to deceive the nations which are on the four corners of the earth, Yes. Gog and Magog, Yes. to gather them together to battle, whose number is as the sand of the sea. Yes. 9. Yes. They went up on the breadth of the earth and surrounded the camp of the saints and the beloved city. And fire came down from God out of heaven and devoured them. 10. The devil who deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are, and they will be tormented day and night forever and ever. Amen. Ngobeke. Oh. Lapho ke kuyobe sekudaleke isihogo. Yeah. Lapho elithi izwi lenkosi bonke abenzi bokubi nabo bezoba belapho kuleso sihogo. Kahle kahle isihogo asilungiselwanga abantu. Yebo. Isihogo silungiselwe uSathane nezingilosi zakhe. Yes. Lapho ke kuyobe kufakwa khona lo mphiko uKristu Yebo. nomprofeti wamanga. Sebengeniswe noSathane emgodini ongenamkhawulo. Yebo. Lapho bayokwehla imini nobusuku behla bengafiki ku bottom. Kuyi bottomless pit. Uma sifunda ukuthi obani labo abaya esihogweni. Yebo. Sizobathola la kuSambulo 21. Yebo. Yeah, from verse 8. No, verse 8 like it. Revelation 21. But the cowardly, unbelieving, abominable, murderers, sexually immoral, sorcerers, idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone, which is the second death. 9. Then one of the 7 angels who had the 7 bowls filled with the 7 last plagues came to me and talked with me, saying, Come, I will show you the bride, the Lamb's wife. Amen. 10. Okay. And he carried me away in the spirit to a great and high mountain, and showed me the great city, the holy Jerusalem,
descending out of heaven from God. 11. Having the glory of God. Her light was like a most precious stone, like a jasper stone, clear as crystal. 12. Also she had a great and high wall with 12 gates, and 12 angels at the gates. Amen. Kahle kahle indaba yangelinye ilanga lena ijulile nayo iyodwa ngokwayo. Yebo. La ngithanda ukuchazela ukuthi esihogweni kuya abanjani. Yebo. Lithi lapha ku21 Yes. ukuthi ibaphi laba abaya esihogweni abayofakwa emlilweni kanye noSathane kwi-bottomless pit. Yebo. Ithi lana, but the coward, amagwala, Yebo. the unbelieving, abangakholwa, Yebo. those who ithi-ke, but the coward, the unbelieving, the murderers, ababulali, Yebo. the sexuality, abantu abangaziphethe kahle, immoral, those who practice magic, nalaba abenza ubuthakathi, Yes. the idolaters, Yes. and all liars, nabaqamba amanga, nabakhonza iy'thombe, they will be consigned to the fiery lake of burning sulfur. This is the second death. Amen. Amen. Angithi bake bafa okokuqala Yebo. lapho elithi izwi lenkosi abafile kuJohn 5 Yes. verse 25. Lapho lithi khona icilongo lizokhala kuthi laba basemathuneni bavuke Yebo. abalizwayo icilongo. Yebo. Laba bangeke balizwa icilongo angeke bavuke. Yes. Laba balele abangalizwanga icilongo bazolala 1000 years. Laba balizwile icilongo bazonyuka. Oh. Banyuke noJesu bayohlala noJesu iminyaka 8000. Oh yes. Uma sebevuswa ke laba Yebo. abafile bona bazovukelwa ukwahlulelwa Yebo. ngoba inkosi uJesu mayibuya izokwahlulela izwe. Oh yes. Uma isibehlulela ke lapha lithi izwi lenkosi kuzoba khona ama group amabili. Yebo. Lifanekisela ngokuthi ngapha kuzoba izimvu ngapha kube yimbuzi. Yes. Uzophendukela egroupini yokuqala athi ngangilambila nangangipha ukudla. Oh yes. Ngangomiwa nangangiphuzisa. Yebo. Ngangigula ngisesibhedlela nizange nize nizongibona. Yebo. Ngangisejele ngiboshiwa nizange ningivakashele. Yebo. Bazothi inkosi sakubonaphi ulambile na. Yebo. Inkosi sakubonaphi ugula na. Yes. Uthi lokho eningakwenzanga kuloyo muntu Yebo. anikwenzanga kimi. Yebo. Njenga namhlanje nje emhlabeni kukhona labantu ababizwa ngesici. Ngisaba nokubiza igama labo. Yebo. Nalaba bathwala amasaka amakhulu. Umuntu ehlenyuka nesaka. Yebo. Uma ungacabanga nje lo muntu udleni number 1. Hey. Okwesibili ulalephi number 2. Yebo. Number 3 uyazi ukuthi uyagula noma akaguli. Hey. uNkulunkulu asithethelele. Yebo. Ngoba uma uhlangana naye lo muntu othwele isaka. Nokumbuza igama lakhe nje ngeke uzombuza igama lakhe. Yes. Kuba kanjalo. Nokuthi nje uhlalaphi
mhlambe kuyamenyezwa lapha yana kuma radio ukuthi undoda kwasibanibani sibanibani yalahleka ngonyaka othize ayaziwa abake bayibona nisibonisele yona mhlambe nje wena umdlula nje zonke izinsuku la emgwaqeni lomuntu kanti lo muntu uyafunwa yebo nokuthi nje umphe isinkwa ngoba phela lapha esitoro ngeke angene yebo noma ungamnika imali angeke angene lapha esitoro uzothi ngena bamkhakhabise hey yebo nesinkwa nje uphatha isinkwa umuphe nasi isinkwa umuntu wenkosi dlana hey nobisi thenga isinkwa thenga ubisi bamba mfowethu ubani igama lakho ungiwakwabani yebo waphuma pha ekhaya kukuphi yebo ngoba uma ingasondela eduze kwakho athi uzocela ngamkhakhabisa kabuhlungu kabi yebo uNkosi uJesu ukhuluma ngalabo bantu ke uthi ngangilambile awuzange wangipha ukudla yes kodwa esontweni uya Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Monday uye esontweni ugqoke kahle ube muhle yebo kodwa lo yamuntu othwele isaka lapho ukuthi udleni hey ungiwakwabani igama lakhe uphile kahle awunandaba naye hey yebo uNkulunkulu asithethelele bazalwane bami impela asithethelele uNkulunkulu usethi ke uNkulunkulu ngizosho kubo kusho uJesu ukuthi ngithi sukani niye lapha benisebenzela khona anginazi yebo ebese phendukela ngapha besandla sokudla athi ngenani embusweni wenkosi yenu ngoba ngangilambile nangipha ukudla yebo ngangikade ngihambaze nangembathisa yebo ngangigula ngisesibhedlela nangihambela ngangisejele ngiboshiwe nangihambela ngenani bathi inkosi sakubonaphi athi lokho enani kwenza kulabo bantu yes nani kwenza kimi yebo uNkulunkulu ke bathandeka makasivula amehlo yes asivula ingqondo yebo abafowethu labaya amen odadewethu labaya amen amen siyambonga uNkulunkulu bathandekayo yebo yebo ngake ngahlangana nentombazane sizoyivula la uzonizwisa umduduzi yebo samrekhoda lo baba ngoba no lo baba lo owayebonga ukuthi intombazane yakhe ifikile ekhaya wafona lo baba sasikade sila e-studio yes wase uyarekhodeka yebo kwenza kanjalo yes wase uyarekhodeka ke sasikade sirecord ngithathe okay so iqhubha khona lapho ku first class amen sawubona baba Inkosi inhle ngiyamthanda uJesu Amen baba amen amen sathi uNkulunkulu angibisa ngibeka njalo abe nawe emkhulekweni abe nawe sonke isikhathi okwenzile sathi ngakwenza nakwabanye amen baba ngoba lokho uphiwe uNkulunkulu amen amandla aphiwe uNkulunkulu amen awenzeli umuntu okhona emhlabeni wenzela uNkulunkulu ngiyabonga baba yabona mina bese ngivaphile ukuthi into engane umuntu uyalibona ithambo layo Nkosi Jesu bese ngicabanga nje ukuthi yini soba into esiyofela amabridgini ifele emgwaqweni awubantu bayikwaze bakubulale bayishiye khona lapho kuthathwe umasipala ahamba ayokulahla emfuleni ngiyabonga baba ngoba ngempela
ngoba ingane yebuzazi neze kahle ushumela ngaso sonke isikhathi uthi uyayikhulisa ngengqondo uyayikhulisa nani nayo lutho Yeah. uthi ayeke utshwala ayeke idakamizwa uthi ayeke utshwala ayeke udakamizwa asibezingene kuyona le nto masingenile enganeni bese banzima ukuthi iphume Yebo. ngoba nje mana nakuyena kunzima ukuthi iphume lento Yebo. ukwangele rehab wahlala unyaka wonke waphuma lapho ayo kwamkhulu sengirayid ngicela ungisize kanje ungikhokhele kwi-nursing council zonke iy'kweletu zonke enginazo ngamkhokhela wabuyela esibhedlela wasebenza wathola izilingane zonke zokusebenza wasebenza kuwa yonke into Yeah. baqhamuka abangani wahlala nabangani bambuyisela emumva etshwaleni Oh Nkosi yami. bambuyisela emumva edakweni mizwa Oh Nkosi yami. wakuphela umsebenzi yonke ifurniture senayo seyihlala boqala ukuyidayisa adayisa zonke Bantu. iyaphela indaba yakhe down to square one Inkosi Jesu. yabona nje ngakamboni ufikile usesekhaya yena Yeah. imanga zombona ngicade emsebenzini ufike ngimbone ekhaya ngikhulume naye into engithanda ngikhulume nabo naye ngathi sonke isikhathi Yebo. ukushumayela intshumayela eyodwa lihlala ngiyitshela bona into engenzile ukuthi ubutshwala neyidakamisa into engenzile ukuthi Yebo. ya into ekwenza ngaleyo sikhathi ube diesel ongathi iphele kuyafinish Yebo baba. ya Awu siyambonga uNkulunkulu. into engikubonga kuyona impela nje akazi Yebo baba. nje uNkulunkulu aphamba naso ngesikhathi Amen. umnikelo wakho ukhiphile Amen. kodwa ingane sinje Yeah. ngathi nayo imali enginayo engipho uNkulunkulu Yebo. nginikela ngayo la kubophela ngezwi Yebo sonke baba. siyasonta sesithi masinikela kubantu senze zonke izinto mina ngamabhizinisi ngala ithi yonke into engiyenzayo uma ikudinga esontweni ngiyenze uma kwenze ukuthi esontweni ngikwenze Yeah. ngikwenze ngidonate ngakho Yeah. donate ngakho ngoba konke enginakho kona okwami kaNkulunkulu Yebo baba. ya Hawu siyambonga uNkulunkulu baba. Ahambe ke aye kubazalwane aye enkonzweni umgqugquzele. Ungamphelela amandla nathi ngapha sizomkhulekela. futhi nje ngasingathini mama so umkhuleko wakho impela noma esengala umkhulekele Yeah. nje nayiyeke lento silento abazidlayo ngoba into abazidlayo Yebo baba. sokuzofanele ntambama ngikhulume naye kakhulu ngoba uzosuka kumina ahambe aye ngoba kuboke kwanto futhi kwamasonto kwenye indawo kwi-section Yebo baba. and khona imnambithi elokishini mina ngihlala edrobheni Yeah. ngoba bakuboka impela lenye bahlala ezakheni khona ilokishini sezakheni ngabe hlala khona sengibatshela into uzofa kusasa kubona uzokabe nami namhlanje ngimtshele nabo abakubo futhi athi sebedaba kwasho icebo kanjani banikeze nemali bathenge ukudla benze zonke izinto bahlale naye. Amen. Siyabonga baba. ya Amen. Siyabonga baba. Siyabonga kakhulu. Umkhuthaze ayenkonzweni. Kodwa uthembisile kimi wathi hey ngimonile umkhulu wami kakhulu. Ngimisela ukuthi manje ngibe umntwana olungile. Ngenza izinto eziright ezithandwa umkhulu. Ngimonile umkhulu. Siyabonga baba ukuthi umamkele. Mina bese ngilwela nje ukuthi ithambo lakho Nkosi yami. Ithambo lakho uzobizwa kuthiwa wozolanda. ayo Yeah. wow. Yebo Futhi baba. angazi yalibonga nthini. Yeah. Bathelile balo basonto ngakho konke okwenzile. Amen baba. Bamangala bayisimanga. Yeah. Abatshela konke engizokwenza ukuthi sazonye ngitshele ngifonele kodwa siyazi after 4 utshela ukuthi imali yakho kufakele yona kwi-checkers uhambe imali umgibeli sengayo. Awu kanti akulutho baba kulutho benginikela nami. No kwempela nje noma kanjani sithi ngibonke umuntu othandayo ukubonga. Amen baba. Siyabonga baba. Ufuna ukumbonga umuntu uma ekwenzela into enhle. Yeah. Amen baba. Yeah.
Siyabonga. Konke amandla esiwatholayo siwaphiwa uNkulunkulu. Yebo baba. Uma uhlala njalo ungabongi ungathi thank you kumuntu okusizile, lawo mandla ahamba amashabalala. Amen. Awusiyabonga baba, inkosi imgcina umntwana. Nawe inkosi igcine awubantu. Siyabonga. Amen baba. Sathi ngakwehluze mnambuze ngalayo izihloba umnambiti. Mina ngokwahlathi ikhulu. Awu. Elokuzele evukeni ishulele kwahlathi. Yabona ikati kade kunepoliso lathi khona ipoliso yabimaphi bisekuvukeni. Ngiyazi ekuvukeni. Yakade nginebhizinisi ekhona lapho ekuvukeni nginepoliso nani nebhusha. Kwaya-ke ngodlame ley'ndawo indawo ngawadayisa. Amen baba. Ngawadayisa ngaze ngithole enye encane-ke maphi la edrobheni endaweni yamandiya. Manje sengile mnambithi-ke endaweni yamandiya. Amen baba. Awu siyabonga baba. uNkulunkulu khona. Uma wenze kuya ngasekhaya ungithinti, inamba yami uyigcine ungithinte. Angizoyigcina. Amen baba siyabonga. Mina ngwakwaMthembu. Ngizalwa kwaMthembu, igama nguRose. Ngizalwa kwaMthembu. Ngaganela kwaNkuna. Awu. Amen. Mawuthi nje umama uRose uqedile. Manje umama uRose Amen. Amen baba. Ngiyabonga baba. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Amen. Thank you. Amen. Amen. Bye. Ngene emotweni sihamba sayikhaya mfaka ibhavini wageza ngamphukudla walala. Eish. Wenza umsebenzi omkhulu. Uyambona omkhulu kakhulu. Hayi. Yo. Uthi sesaphela inhliziyo iningi lethu. Kanti akumelanga sibaphelele inhliziyo laba bantu. Kuphela kwenhliziyo iyaphela vele ngoba singabantu. Hayi siqhubeke. Amen. Sigcine kuphi? Sigcine uyogibela i-first class. All right. Ngoba ngayithatha le ntombazane ngabona kuumuntu wesifazane nje ozulayo. Ngithi uyaphi uthi angasi. Nkosi yami Jesu. Uyolalaphi angasi. Ngiyolala epolice station. Ngacabanga nje ukuthi uzoba ukudla kwezinja. Izinja lapha yana zizomluma. Yebo. Ngamthatha ngaya naye ekhaya. Ngamfaka ebhavini wageza ngamkhiphela ingubo eziclean wardrobe waqoka. Yebo. Akubo bonke abantu ongabathatha abanye ba amaqili uzothi umngenisa ekhaya kwakho uyidonsela amanzi ngomsele. Yebo. Angithi nawe uzoyenza lento ube ubuza umoya ongcwele. Yes. Umoya ongcwele ozokudirect ukuthi yenze njani. Ngalomuntu. Yebo. Uzobe umbuzile umoya ongcwele. Yes. Umoya ongcwele uzokutshela amasu ukuthi yenze njani. Yebo. Ngamngenisa ke wageza ngamgqokisa ingubo ezinhle wagqoka. Ngakhipha imali ngathola ukuthi lo muntu ungowase Newcastle. Ungasemnambithi? Ya ungasemnambithi, yes. Yes, ungasemnambithi. Mina ngisegoli ungasemnambithi. Weza la esemusha ehamba kamnandi. Izinto zisamvumela wanqanyukelwa ulayini. Manje kukude emuva kukude phambili. Ngase ngimbhadalela ithikithi lebhasi. Ngamkhweza ebhasini. Ngafonela phambili ngoba usayikhumbula inamba zehlobo zakhe. Yebo. Ngathi uyeza lapho ngatshela udriver webhasi ukuthi amehlise endaweni ethize. Yebo. Bengitshelile bathi bazomhlangabeza wahamba. Yes. uNkulunkulu uthi kukholo kungenamsebenzi kufile.
Oh yebo. Uma sizothi siyakholwa ukuthi imisebenzi yethu ingachaza ukukholwa kwethu, lokho kukholwa kwethu akusho lutho. Yebo. Lithizwi lenkosi thina siwukukhanya kwezwe. Yes. Umuzo wakhe entabeni ongesitheke. We are the light of the world. Yes. Abantu uNkulunkulu mabamfunde kithi Yebo. ukuthi ngempela uNkulunkulu khona uyaphila ngoba bebona abantwana bakaNkulunkulu behamba kahle phambi kwaNkulunkulu. Oh yes. Abantu abaningi abamfuni uNkulunkulu ngenxa yabazalwane Yes. abangayiphili impilo engcwele phambi kwabantu. Yebo. Nabantwana babazalwane iningi labo liba yigebengu alimfuni uNkulunkulu ngoba ubaba nomama bafike bashumayeze abantu ngaphandle kodwa ivangeli ekhaya bengaliphili. Oh yes. Angisho bonke abazalwane bathandekayo ningizwe kahle. Yebo. Ningizwe kahle angisho bonke abazalwane. Amen. Ngisho ukuthi ke ivangeli siliphile siphinde silikhulume. Yes. Athi omunye ngamane ngife kunokuthi ngibe umzalwane ngenxa yezinto ezenziwa abazalwane ebantwini. Yebo. Lithizwe lenkosi makukhanya ukukhanya kwethu phambi kwabantu ukuze abantu babone ukukhanya kwethu badumise uNkulunkulu. Yes. Angeke beze kuwe bezodumisa bazothi cha impela siyakubona uyakholwa. Bazosho bebodwa ngale bathi hayi uNkulunkulu khona uyaphila. Yebo. Ngoba ukhulume kosibani bani. Qiniso. Njengoba bekade ngikhuluma ke ngokudlulisela umoya komunye. Angithi sizwile ukuthi uElijah wafika Yes. esebenza ngomoya kaJohn. uJohn uJohn. wasebenza ngomoya kaElijah. Yes. Ningizwile futhi ngithi uElijah ufikile esefika noEnoch. Lapha esefika noEnoch uElijah Yebo. bese kuwuye uElijah. Uzozwa ewuyena iqobo lwakhe. Ewuye uqobo lwakhe. Yes. Esezofa lapha esefa noEnoch. Yebo. Kanti lapha yana kuJohn Yebo. kwakungasiyena uElijah kwakuyigift kaElijah Yebo. eyayisebenza kuJohn the Baptist. Yebo. Manje lapha esefika esezobulawa uElijah kufika kuElijah nqotho zakhe. Oh yes. Hallelujah. Amen. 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 Yes. Yezwakala bazalwane bami. Yebo yezwa. Kanti lento lena it's a revelation. Yes. And then the main thing. Ukwazi zonke lezi zinto Yebo. azisizi ngalutho. Oh. Ukwazi ikhathi ukuthi siyohlala 1000 years. Zonke lezi zinto engizibalayo. Yebo. That is not the main point. Oh, yebo. Ufanele ukuzazi kodwa akuyona ingqikimba yendaba. Oh, yebo. Ingqikimba yendaba ukwazana noNkulunkulu. Oh, hayi. Yamnandi impela. Amen. Yeah. Kumbula impumputhe ngesikhathi beyithola isemfuleni sivule kamehlo. Yeah. uJesu eyivule amehlo. Yebo. Beyibuza ukuthi ubani okuvula amehlo? Ukuvule ngolwesingaki? Yes. Ngesabatha noma ukuvule ngaluphi? Wathi mina ngazi lutho. Engikwaziyo nje kunye Oh. ukuthi bengiyimpumputhe Oh, yes. manje sengiyabona. Oh. uNkulunkulu akanandaba noma ungalazi iBhayibheli from Genesis to Revelation. Oh, yes. Akumqaki ngalutho lo. Yebo. Lithizwe lenkosi noma ngingaqonda ngazi imfihlakalo. Ngingenalo uthando. Oh, yes. Anginto yalutho. Yebo. Nginjengensimbi ekhencezayo. Yebo. Ukwazana noJesu, uJesu luthando. Ukwazana noJesu nenkosi uJesu
kuyinhlanhla enkulu. Oh. Amen. uNkulunkulu ufuna amagama ethu alotshwe encwadini yokuphila. Yes. Ukwazi ikhathi nemizuzu neminyaka akuyona nqekemba yendaba le. Yebo. Noma ungazazi, noma uzazi, Yep. that is not the main point. Yebo. The main point is to know Jesus Christ as your personal savior. Ay. Yezwakala. Amen. Amen. Yes. Manje uJesu umamkela kanjani na? Yebo. Uyavuma ngomlomo. Yes. Uthi inkosi Jesu ngene enhlizweni yami. Vula lapho ku Romans. Romans 10. Oh. Ngiqale ku9. Yes. It that if you confess with your mouth Yes. the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, Yes. you will be saved. Amen. Qobe. 10. For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Amen. Yes, 11. For the scripture says, whoever believes on him will not be put to shame. Amen. 12. For there is no distinction between Jew and Greek. Amen. For the same Lord over all is rich to all who call upon him. Amen. 13. For whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Hallelujah. Yes. Uthi uNkulunkulu uvuma ngomlomo wakho. Yebo. Kholwe ngenhliziyo yakho. Yes. Ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Yeah. Uyasindiswa. Akudingi ukuthi ufake intambo Yes. ezandleni, Hayi, ufake intambo khalweni, lutho. uphathe isigujana esincane, Hayi, lutho. noma ube nolinda, noma ube nesiphambano sifaka eBhayibhelini lakho, isiphambano esincane sotshani. Noma ungaba namafutho wagcobisayo, Yes. noma ungakhanyisa amakhandlela emsamo, azisho lutho lezo zinto. Yebo. uNkulunkulu ufuna wena uvume Yes. ngomlomo wakho, Yebo. ukholwe enhlizweni yakho Yes. ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafile, Yebo. uyasindiswa. Yebo. Ngoba umuntu uvuma ngomlomo, ukholwa ngenhliziyo, ngomlomo uyavuma, Yes. kube ukusindiswa. Oh, yes. Amen. Amen. Bese lithi ngale kuJohn 3 verse 1. Yebo. Yes. Lithi bhekani uthando olungaka asithanda ngalo ubaba lokuba sibizwe sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Yebo. Yebo. Before siyofunda kuJohn 3 kulokhuzana ku 1 John chapter 3 verse 1, ake siqale la kuJohn 1 verse 12. Verse 12. It but as many as received him, to them he gave the right to become children of God, Amen. to those who believe in his name. Amen. 13. Who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of men, but of God. Hallelujah. Amen. Uthi uNkulunkulu bonke abamamukela Yebo. wabapha amalungelo Yes. ukuba babizwe kuthiwe bangabantwana bakaNkulunkulu, Yes. abazalwanga ngegazi nenyama njengokuthanda kumuntu wesilisa nowesifazane, Yebo. kepha bazelwe uNkulunkulu. Yes. Uma usumvumile uJesu abe inkosi nomsindisi, hayi nje ngenkosi nomsindisi, Yeah. abe inkosi nomsindisi wempilo yakho, Yebo. uyasindiswa. Yebo. Uma ususindisiwe, usubizwa ke manje ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Yes. Kodwa awuzalwanga njengokuzalwa kwabantu, uzelwe uNkulunkulu qobo lwakhe. Oh, yebo. You are a child of God. Yes.
uzelwe uNkulunkulu. Yebo. Bese ifike ngalena ke ku 1 John chapter 3 verse 1. Ithi, behold what manner of love the Father has bestowed upon us, Amen. that we should be called children of God. Therefore, the world does not know us, Yes. because it did not know him. Yes. 2. Beloved, Yes. now we are children of God, Amen. and it has not yet been relieved what Yes. we shall be. Yes. But we know that when he is revealed, Yes. we shall be like him, Yes. for we shall see him as he it is. Yes. Lithi ke bathandekayo, bhekani uthando olungaka asithanda ngalo uBaba, lokuba sibizwe sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Oh yes. Futhi siyibo, Yebo. kodwa izwe alisazi ngokuba alimazanga yini. Yebo. Kodwa kuzothi uma ebonakaliswa Oh, njengoba ezobuya ezosilanda, yebo. sizoba njengaye, Oh yes. njengokuba enjalo. Hey, bakithi. Lithi bazalwane, bantwana bakaNkulunkulu, manje Yes. singabantwana bakaNkulunkulu. Oh yes. Can you please repeat it there? Verse 2, beloved, now we are children of God, Yes. and it has not yet been revealed what we shall be. Yes. But we know that when he is revealed, we shall be like him, Yes. for we shall see him as he As is. he is. Yebo. Sizokumbona njengokuba enjalo. Asikholweni ke bazalwane bami. Yes. Siyekela izinto zomhlaba. Oh yes. Zibonakala zimnandi zona. Kodwa ubumnandi bazo buwo kwesikhashana buyaphela. Oh yeah. Kodwa isono sihleli. Hey. Yeah. Balekela isihogo lesi uNkulunkulu akhuluma ngaso ukuthi awusifunde lapha Revelation 8. Revelation 21 verse 8. Yeah. Nawu uzifundele uvule iBhayibheli lakho noma lesuthu noma leshangane litsonga uvule uzifundele. Yebo. Revelation 1 verse 8. 21. Revelation 21 verse 8. But the cowardly, unbelieving, abominable, murderers, sexually immoral, sorcerers, idolaters, and all liars shall have their part in the lake, which burns with fire and brimstone, which is the second death. NgesiZulu lithi Isambulo 21 verse 8. Yeah. Kepha amagwala Yebo. nabangakholwa Yebo. nabanengekayo Yebo. nababulali Yebo. nezifebe Yebo. nabathakathi Yebo. nabakhonza izithombe Yebo. nabo bonke abaqamba amanga isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli okungukufa kwesibili. Yes. Angithi ubufile ngalesa sikhathi uvuswe emathuneni. Yebo. Njengoba ngithe icilongo lizokhala livusa abasemathuneni masikuhanjwa lizoqala ngalabo abasemathuneni lithi nini abasemathuneni vukani po ngiyafanekisa ngazi lobe likhala kanjani. Nini basemathuneni vukani laba bazolizwa lelozwe bazovuka bahlangabeza inkosi emafini. Yes. Laba abangalizwanga bazolala for 1,000 years bengavuki. Manje uma bevuka bazovukela ukuyokwahlulelwa. Lapho elithi izwi lenkosi kuukufa kwesibili. Oh. Angithi baqalile bafa Yebo. manje sebezokufa okwesibili. Sebezofa lapho inguna phakade awufi lithi izwi lenkosi bayobe bethanda ukufa kodwa ukufa kobe sekubabalekela. Hey.
manje ke bazalwane bami asimthandeni uNkulunkulu ngeqiniso. Yebo. Baningi ababuyele enkosini njengoba bengishumayela la ku YouTube. Yebo. Baningi ngendlela emangalisayo abantu abamamukela uJesu. Siyambonga uNkulunkulu nineni mamukela uJesu hambani nikuye. Yes. Nifuna ibandla elikhuluma ngezwi lenkosi. Yes. Elithi siyezulwini hayi lele lithi asikho isihogo alikho izulu hayi cha ngisho lapho. Yebo. Ngoba kubhaliwe ukuthi izulu likhona nesihogo sikhona. Oh yes. Nifuna abazalwane abamphilelayo uNkulunkulu. Yebo. Noma ungalithola uphuma ungene kuleli ozulithole lapha umoya ingcwele esebenza khona. Yes. Lapho kukhulunywa ngezwi likaNkulunkulu. Yebo. Usufikile lapho ulungisa indaba yakho noNkulunkulu. Oh yes. Ngibonga nalabafundisi ababuyela enkosini. Kukhona abafundisi abalahla izinto abazithola. Yabona labafundisi laba bamafutha. Oh. Namakhandlela. Yebo basebenzisa zonke Yeah, zinto. bayalahla siyambonga Siyabonga. uNkulunkulu. Yebo siyabonga. uNkulunkulu anigcine abantwana benkosi. Oh yes. Oh no tatuzazini ndiyakuthanda. Yo ngoba uyamthanda uThixo. Ndiyambulela uThixo ngawe tata. Yima eqinisweni. Ya. Baningi ke obaba kakhulu obaba abasindiswayo. Siyabonga. Ngiyathoba Nkosi yami ngowesifazane. Ngiyathoba. Ngiyazithoba impela. Yebo. Isikhathi siphelile sokudlala abantu bafuna uNkulunkulu weqiniso. Oh yes. Amen. Amen. Siyabonga abathandeka uNkulunkulu anibusise. Yebo. uNkulunkulu mayingirivilele ezinye izinto ngizobuya futhi ngizoziqoqa ngoba lezi zinto lezi Yebo. uNkulunkulu ongambulele zona. Indaba ka Elijah no Enoch nendaba ka Elijah no John the Baptist. Yeah. Izinto uNkulunkulu angambulele zona. Ngize ngiyambuza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu angitshela. Ngoba uElijah ufikile uze washo lapha ku encwadini kaMark 4 verse 5 ukuthi uElijah uzobuya. Njengoba ufikile imuphi ke lo ozofika futhi eseza no Enoch. Yebo. Moyingcele wangichazela ukuthi no lapha ya uElijah the spirit. Oh yebo. Amen. Manje ku Sambulo Revelation uElijah himself. Wow. Amen. Hey, amen. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Yebo. uNkulunkulu uyabembulela izinceke zakhe nezincekukazi zakhe ushiyile ezweni lakhe. Yebo. Wathe insukwini zokugcina Yes. kuJoel 2 Yebo. ngiyothululela umoya wami phezukwenyama yonke. Yes. Njoba besho abantu bathi hayi umuntu wesifazana angashumayela kanjani. Imistry kaNkulunkulu. Yebo. Ukuthanda kukaNkulunkulu. Oh yes. uNkulunkulu mayivulile. Akekho ngavala. Hayi akekho. Uthi uNkulunkulu einsukwini zokugcina kuyizo lezi. Yebo. Uthi inyama yonke. Yebo. Uyazi uma ungavule YouTube ungathola abantwana abancane beshumayela abancane. Yebo. Uzibuza ukuthi umntwana omncane kangaka uzazelaphi le imfihlakalo. Ngoba uNkulunkulu wethululele umoya wakhe phezukwenyama yonke. Oh yebo. Amen. Siyabonga abathandekayo. Amen. Inkosi yomsinibusise. Akekho ngathi esethululelwe umoya ongcwele athuli. Amen. Because lawa amandla athi yenza okuthile. Amen. Awathi thula. Siyabonga kakhulu ma ukhulumile uyilethile imessage and izwakele nje mnandi kakhulu. Ngithande nje nalawa amazwi lawa ya athi akusizi ukwazi ngoba into ehluphayo sigcina sesiphikisana. Yes. Kanti bekumele engabe sifuna ukwazana nenkosi. Yes.
gcina sesiphikisana ngombhalo ukuthi mina ngwazi kangcono kunawe nomunye hayi nami ngwazi kangcono kunawe inkosi yona siyazi nini ngiwathanda kakhulu lawo mazwi sibonge kakhulu hayi futhi nje uyenze yonke imessage uqedile amen yebo singavala siyambonga uNkulunkulu bathandekayo uzonibonisa ke umduma eseyikhipha le podcast yebo lapho sihambe khona nodokotela la esizindeni sabantu abangalifuni ivangeli hey ya lapho size singena sakhalakathela odakeni kodwa uNkulunkulu wasikhipha oh yes uzonibonisa futhi ngisine endlini kaJehova yebo amen amen siyambonga uNkulunkulu asayibonga ake ngihlabeleleke yebo bese ke uzokhuleka ke umdu babushabangu yebo uYesu ya kulawula aphilanga lihambayo amakhonkwa akhululwe awe amakama nela aphunyuzo diniweyo aneliswe osweleyo intandazo ngentandazo zohlokoma ngenxa yakhe athi onku zibe sisithaba asakhe guvagala mazwenzana ehlokoma kwange sandi kozalisi tsikelelo aphu Yesu alawulayo zonyukela indumiso sibe sisithaba sakhe kuvagala mazwenzana ehlokoma kwange sandi haleluya babe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga namhlanje sibonga umusa wakho sibonga ngendlela okhulume ngayo moya ongcwele phakathi kwethu ushilo futhi ezwini wathi wena izwi lakho alehli lingawenza umsebenzi ngokukholwa baba siyakholwa ukuthi njengoba selehlile liyawenza umsebenzi liyamthinta naloya liphinde limthinte naloya liyamphendula futhi naloya liphinde limphendule liyabaphilisa abantwana bakho eindaweni zonke ezahlukahlukene ngoba babizwi lakho liwukuphila izwi lakho liyisona sinkwa ekuyisona sona siyabonga baba ngomntwana wakhe sefikile baba wakhuluma umbusise futhi baba uphinde umandisele aphinde futhi umpe namandla ukuthi aqhubeke andise futhi lezi indaba babe baningi futhi nabezwayo ngoba sayikholekela lezi indlebe ukuthi mazizwe zithambe nenhliziyo zetshe zithambe zikwazi ukwamukela izwi lakho nabonke abasebumnyameni siyabaclaima ngegama lenkosi uJesu Kristu ukuthi mabaphume kulobo umnyama bakubo bonke abahlele kufeni siyakhuleka futhi siyababiza ukuthi mabaphume kulokho kufa abahlele kukho beze ekuphileni beze ekukhanyeni ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha baba kukhona konke siyabonga sikunika lonke udumo nenkazimulo
kungokwakho baba makufihlakale thina bese kubonakala Yebo, wena Moya wengcwele. kuphakama amandla akho kuphakame wena mdalo Yes, wezulu Jesus. nomhlaba ubusisa abantwana bakho kuyindawo Yes, zonke Lord. lapha bezwa khona imessage yakho uyazazi izidingo zabo Thank you, bonke Jesus. ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu bafinyelele baba kukhona Lord. konke abakucelayo kuwena ngegama lenkosi uJesu Kristu siyabonga baba wethu sezulwini siyabonga moya ongcwele Yes, Lord. siyabonga nkosi uJesu manje kuze kube phakade amen Amen. ngomsa wenkosi siphinde sihlangane kwivideo elandelayo amen siyabonga